Williams Vala Mukwena Kikana Mudawu Mkulise Mudiba Lunga Shalulile Ribeiro. SMS shake my soul. SMS shake my soul. Oyela Page Utemingosi Launch. Yonage SMS shake my soul. Ngobo Mkize Giane Zulu Matlaba Akumete Matasela Makaka Makwele Esira Ketukula Jovo Ejagwa Emote Twali Kulu Pela Emoto Ganogusho Ekibeza J Ikulu Yonagala Page Azokadanga Sola Page Speed Point Ribeiro Amasanda wana wakipela Page Ama Royal AM Yonage Jalage 433 Petela Page Mutibang Sirra Auba Yonala Page Royal AM Obu Puge El Vagashile Lago Shumengani, Picture Shadow Lefela and Versace, and the Funa Page SMS Shake My Soul, go try your bars, I SMS, what again? Ukorena and Gianni, Ukorela Pages Bangani Zulu, Impi and the Sea Bangayo, Impi got 3 points, Napa Benzi Puta, Nani 2, Karagata! Set it up again. I'm a pressing traps. I'm a Mamelodi Sundowns. Safiga is got Pola. Saita Jagalula. Yata TV. Iman in Obi Pogis. Got Pola. Senzaji. Nomelai Africa Yonkana. Yenage Usame Yogusa. Ronan Williams. Alapansula Page Vurfai, Aspianga Page Kuta, Pascal Nogusho, Pagate Boxine, 7 Pagamuva, Zukide Mkize, Nogusho La Konage, Ebengana Pasebe Shalele, Ibigatege Hambela Pa, Ne Speed Point, Konabesanguche Ono Sinti, Ache Wakwanabo, TKC, Alama Pansula Kita Matuta, Alama Pansula Kita Matuta, Editele TKC Pagate Boxine, Sirra Mutibanga, Abu Pegajek, Shelango Shumengani. Nancy TKC awudlala amaphansula Gita Madoda akagida kagidulunga uyabona nje umtibang ebengalicisha alicisha sakhamba leli bhola ayobhekana ngqo naye ke lapha ke Ronan Williams ngoro kwafuna ukudlala bebuye lapha ke Thembinkosi Lotsha ebethu uyofuna lapha ke Peter Shalulile napa benza iphutha ke manje Mutibanga Sira we Mutibang Sira Mutibang Sirra Baring Bamutsiba Baring Bamutsibanga Ukhange kahle Mutibang Sirra Warage wabunkundla TKC adlala amaphansula Gita Madoda Chiramnanda phake phakathi nenkundla Simiso Gumete uzofuna ngapha ke ayibulela amaqwele Twithi Twahla phakathi eboxini Mamelodi Sundowns makhumula kahle ke Cassius Mailula ekathi ke kwakora lapha ke Aspeka lapha ke ibhola le-Royal AM phakathi eboxini alithuba iyavimba lapha ke emuva kuye lapha ke uMkwena ngiyazibuza ukuthi ke bathini onompempe akupheka nje keshelela ngako Shumenkani wafika ke sekuvalwa amehlo yena ke unqonqosho ngena sikhundla ozaphe umvala uyazi ukuthi ke leya foul ebefuna ke ukuyenza ngoba ezokwazi ukuthi ke asuke lapha kuleya ndawo ahambe ke ayele emuva yena ke Muthobi Mvala othino Mpempe wozaphe yellow card ethola ke uMuthobi Mvala bona uzobuka sebenza lapha ke ukuthi where is Divine uthino Mpempe where is Divine uqale wamgeja ngesandla wamgeja ngonyawo wasemuzwa akupheke lapha ke mbukeli iPascal Nokusho unokushakana Pascal khona uyihlalele ihambe no Peter Shalulile nansi inkinga entsha amahlandla amathathu kulandelana 2007 2008 2009 nakuye lapha ke asibheka lapha ke inkinga entsha ayivimba izi uthino Mpempe umdlalo kuhle aqhubeke nansi TKC umfundo Thikazi ekushintsha kamnandi umdlalo ayabulela amaqwele yenze njani Royal AM Twithi Twahla Oju Williams kwagogezola
Ungxake nansi inkinga entsha edlulisa kamnandeli sangapha nenkundla ngqongqosho ngenasikhundla ufuna ukukhulula yini nalithuba speed point Ayanda Ajiane abavikela ke ubonda lokugcina le Royal AM eseqedile uspeed point angisazi speed point sizulazula sifuna inetwork yani ngoba nansi black card ibekiwe amasando Mutawu nansi 45 dlala ne speed point siphelele emkhulisi sesigod phulaphuli wakutatazelwa asibhekela phaka speed point phakathi eboxini ayikhona phumela phezu kwebhali ibhola laso speed point onompempe uyokhipha lapha ke ikhadi ke eliphuzi ubhala lapha ke coach Steve Kompela uyabuza lapha ke Steve Kompela uthi ke ngenzeni uyabuza ke uKompela ubuza lapha ke Elfas Sithole ukuthi ke ngenzeni nanti ke linye ikhadi ke liphuma ispeed point sithola ke yellow card ispeed point sithola ke yellow card ngaleyo ndlela nje ushalulile sele phansi lapha ke speed point mhlambe kabuye lapha ke uMagaqa uzobhalwa uMagaqa Sibusiso Magaqa thola lapha ke ikhadi eliphuzi uye ke ohlenge phela bazothi ke bayilindele mabebhekana neMamelodi Sundowns Peter Shalulile ejike kamnandi ushalulile uzobhalwa uzukile Mkhize uthi nje unompempe wozaphe ubhalwa nje vele useyakhishwa uMkhize ebehamba lapha ke uPeter Shalulile yena ke uzwane engapha nenkundla sibheka lapha ke speed point Shalulile sebenza lapha ke mfana lithuba phakathi naye leyo mpahla abuye Sandawana imali noma ibhokisi awuthukhethe ibhokisi kuvele phuma ivurvayi iyenza nje liyaphakama asibheke lapha ke Mutibangsira ayikhona phakamisa TK Zil phakathi ebox bafuna amakhanda khalakatha Sibangani Zulu uThuzulu impi ino 3 points phakathi impi inokuthi ke singahambi singatholanga lutho waphakama uZulu wabhekana noWilliams shaphakathi Sibangani Zulu uyaconsider uRonwen Williams elihle ibhola elishawa yilapha ke Royal AM akuvamile ukuthi ke iMamelodi Sundowns ikorwe Thikazi TKZ dlala amaphansi bagida amadoda nangu Sithebe eletha ngapha ayabulela amaqwele nangu uThikazi futhi adlala amaphansi bagida amadoda wenze njani ufuna ukucela indlela phakathi eboxini bafuna amakhanda into tazame yokuza Lindi iphethe ukontini iyalhlaba iyacela iyalthunga uyawuqashula ukontini yena ke uRonwen Williams uthi ngeke madoda senisuke nazenzela kakhulu ngiyasinqamula lesi siporo wasesinqamula ngempela isiporo Mutibanga Sirra baring bamutsibanga bakhala kanye naye bathi hela ibihle uSibangani Zulu shala phake ibhola lakhe ke elihle yena ke uZulu